Sibari bathi uyinkosi enjani manje? Inkosi mina Bathi inkosi yani? ama-26. Inkosi ama-26? Angangilona no. Mina ngisigebengu qondile ayisela qondile ngqo. Kanti manje Nanginohlula. Uyeminyakeni? Yini? Ngoboshwa mina wena usafunda. Ngiyakhumbula mana angithi Ngantshontshe ibhamu zamabhunu. Hayi akaze ngitshontshe inkomo. Mana umngane wami washaya waboshwa nami ngaboshwa ngoba ngihamba naye. Mina ngaboshwa lelinye icala kodwa yena wayeboshwa ingoma sekhaya. Yebo. Wena wawuzwa ngaboshwa ibhamu sibanjwe ndawonye. Mana Sibari usho ukuthi wena wawuzwana nomuntu watshisa inkomo zasekhaya. Ngangazi ukuthi uyontshile inkomo zakwamzimela ngabona ngamaphoza ngagcwala ngani maphoza ndini yazi wena vele Sibari sengumaphuza manje vele umaphoza umaphuza manje kanyeza umcophozi yini kanti isigebengu isisebenzi uyisebenzi yes umcophozi umana washayelelwa ngenombolo ngiphethe ongale yes lisebenza kanjani ndoda ungisazi sebenza kanjani ndoda usazi lalela mfana wami ngadaka utshwala uzodakwa la ke lalela ke man lalela nangumuntu yes qosh sebenza nje amajazi miya majazi lalela amajazi siwo majazi zelimali ushoda ngokudliwa intothwana ushoda ngokudliwa intothwana yabo lalela uyazi ukuthini amajazi hamba ushoda ngokudliwa intothwana kusho ukuthini ushoda ngokudliwa intothwana yazi ngisuka kethi ngicasuke senza ucasulwa lo mana Sibari ushoda ngimesabe mina ukhomba ukuthi khomba khona into ngiyibona mina khomba ukuthi khomba kuqaleni uthi lo yeah Sibari mana Sibari usho ukuthi mawuthi umuntu ushoda ngokudliwa intothwana ya mfowethu mfana ngimbulala angifuni ukuba nesitho sengane ngaka wena ngizokunquma ngizongena manje nquma uthatha ucela mba upheze lo muntu nani iphone hayi Sibari ngeke ipodlele Sibari liyeke lipodlele hayi uphi hayi Sibari hayi ngifuna umthunga hayi Sibari Sibari